Ngithe ngihamba lapha eJohannesburg Saturday, passing around the Sun City jail. Kwaba khona lo mfethu from inside ongishayela iflethi obekagqoka outfit e-orange. Wathi ngicela usondele ngala yapha mfethu. Ngithe mangisondela wakhokha umoya kabili kathathu wasethi, "Wola yapha nje akambhelenja vele khambani igama olidaliwe estradini bangibiza uLuda. Ngiyethemba uyathuka wayengikubizele la ngiyacava ukuringa nebhantinta ukho lula. Since ningileni la ngaphandle lesithathi sokwezula. Okungenzeka uyathuka igama lakho ngilazelaphi hayi no njami nginokubona da ko YouTube aysalute uyaphusha. Kodwa that's not the reason ngikubizele yimi. The reason ngikubizele la ukuthi ngifisa ubhala inkondlo ngempilo yami. Okay, le ndaba ngizoyiqala ekuqaleni. Mina bengumfana omncanyana nje osilayela endlini ngingazwani namathekeni. Ngiyifundele incwadi zesikole ngilekelela iolede kuwasheni ephekeni. Uyaqava kunjani edladleni? Ngimthanda uJehova every Sunday bongithole ecaweni. Another day ngathi ngihamba endleleni I met this girl eyinhle endlela eyisimanga. Of course njenge-out ngeke ngathatheka. To cut the story short, ngayishela lengane yangigabha ukuhamba kwesikhathi yangibamba. Brian kwangathi ngiyahlanya. Phela empilweni yami bengiqala ukuthanda noma ukuthandwa. Igama lale Cherry bebeyibiza uNomalanga. Lakhili ke nayo beyihlanya ngami ene besihlezi sibonana. Lingashoni ilanga. Bengithi noma ngicabanga ngisho ngithayelo ngizomshada. Hayi boyapha musubhlasha. Bhala inkondlo ngale ndaba. Izinto zaqala ukubhimba ukuhamba kwesikhathi kuNomalanga esesipata. Phela edladleni bese kubheda neolede selabhoda rithweni kihlala. Kwakumele ngiphume nami njengo-out ngiyozama ilive estradini. Ngizokwazi ukubhekelela incosi yami mayizalwa. Mara mangifika estradini bekungalungi will just lose. Ngathi ngadokta ilive yakhona estradini ngagudla nabolova ospaksini. Sabamba inkunzi sashisa amaluzi saphuza ibhuzi. Saba nenhliziyo ezimbi njengamasotsha amagoloza besikufaka ibhuzu. Yaqala yangena imali namathemba nyuka ukuthi uNomalanga makateta sobe sesisothethi. Ngase ngihlala ngiyi-happy guy no matter what it happened. I know uyapha kwakurong ukujabula abanye bekhala so ngicela ungangijaji. Ngicela ubhala inkondlo ngempilo yami. Mahlayeni zahamba iy'nyanga wateta uNomalanga. A cute son boy I couldn't believe mina sengiwubaba. Of course ngeke ngayithanda le ngcosi ngiyenzela konke cause noma isizolala bengiyiringela ingane wanecostos. To cut the story short uthe after 3 months sengihlela ukuyibika edladleni kuyidlozi. Ngaqala ngezwa ama-rumors estradini kutrend umkhosi. Uyabazi-ke nawe banjani onomkhosi. Ngezwa thwale ngcosi akusiyami ngamadlingosi. Uyamazi lo hamba ngepholo ebhale run jos. Ngezwa inhliziyo ishaya ngamandla ngathatha ifoni ngabhelela uNomalanga. Yapha musa ukungizwela bhala inkondlo ngale ndaba. Ngathi mangimfonela uNomalanga ngimbuza ngale ndaba. Wangaphika ngisho ukuphika wangibuza ukuthi kanti mina bengicabangani. Bengicabanga ukuthi engaba nengaye nami ngulopholo kanjena bengizoyondla kanjani. Ngathi ngiyachaza ukuthi anje uNomalanga bengiphumile ngiyophanta. Wathi ukuphanta okunjani uthola imali ngey'nyembe zabanye abantu enganeni bengizoba isibonelo esinjani. Ngafa kabili okwesithathu ifoni waseyivalile ngadinwa kakhulu ngathi ifoni ngambhalela imeseji. Ye wena Nomalanga I know sobabili sisadiniwe kodwa ngicela sihlangane halfway sokhuluma. Uma ungezanga noma ungafela kwaheli vele inhliziyo yami uyiphulile I hate you and mangathola ithuba lokubulala ngalisebenzisa. Yapha ngicela ungangibheki kanjalo nami ngangenziwa ukudinwa. Ngicela ungangijaji ngicela ubhala inkondlo ngempilo yami. Waphendula uNomalanga wathi okay asihlangane ethula mntwana around 8:30. Washaya u8:30 ngaphathi 35 yami onyaweni ngaphuma. Ngithe ngisendleleni ebheke khona ngathola ikhole ephuma kwi-out yami. Ekuseni uda sekabhodile uNomalanga bamgwazile ndayethula mntwana and manje suspect ngathi uwe bayakufuna ohata. Ikhanda lajama ngaphenika plazi mina ogcine ebhayela engane ama-message esabisa. Ngithe sashaya u10 ngibuyele ejardini amahata sengivalile. Nomphakathi ume ngaphandle manje baphethe amatshe bangibhekile. Yapha musuku ungizwela bhala inkondlo ngempilo yami. Kwakumele ngizinikele emahateni nento ebuhlungu ukuthi namanje angazi noma leya ngcosi kwakungeyami noma kwakungesiyo cause okungenzeka uNomalanga wayekhomba kuleya bhari ngoba ihlala ipopile. Bazalwane mina njengoJesu ofela amacala engawenzile. Ngifela inhlupheko bengayicelile. Kumanje ngiyazibuza bangapha abafethu ababhodile nabagwetshiwe. Ngisakhuluma ngababhodile nabagwetshiwe. Bangapha amajasi ababanjisiwe. Bekhulisa ingane abangazazi ngenxa yokujola nabantu abangathembekile. Kodwa ngoba phezulu ujongile kulungile. Yaphaya ngale ndaba ngikuthembile and ngiyabonga ngoba ungilalelile. Ngiyacela-ke wenze sure ukuthi umphakathi wasethula mntwana le story ugcina uzwile. Yapha the poet ngicela ubhala inkondlo ngempilo yami.